Sanibonani futhi bahlali, ngiyacabanga ukuthi nonke niyaphila njengenjwayelo. Ngiphinde futhi ngibuya nezinye izonimangaza ke manje. Hawu he. Yazi lemnyango abantu bakhuluma the way umuntu afila ngakhona. Umuntu uyibeka indaba ngendlela afila ngakhona ukuthi i-right for yena. Akanandaba ukuthi omunye umuntu izothi mayifika emadlebeni akhe izofika kanjani. Kodwa ke angikho lapho, ngithi ngizama ukunazisa nje ukuthi bengibukele i-conference ka Julius Malema. Sometimes Ojulius Malema uyakhuluma izinto ezinomqondo, kodwa ngesinye isikhathi ibuye naye aphampalasi. Yazi utheme ekhuluma echaza ngendaba kuyecala lika Senzo Meyiwa. Yazi ufanise ukuthi unezinkukhu lapha kubo, lezinkukhu zasemakhaya, wathi akaziboni cela uTefo ulo Malisela Tefo, lo advocate Malisela Tefo, ukuthi ayomgadela zona ngoba useless, umuntu ofana umuntu ongenangqondo, akakwazi ukukhuluma, akahloniphi ijaji. Wabeka ngendlela abeke ngayo, uyabonje wamgqeka. Lapho ngivele lost, understand, kodwa phela ke singeke silibalekele iqiniso. Kukhona phela okunye ukuthi nawe uzuhluthuke ulapho khona ecourt, kodwa phela njengomuntu omthetho kumele ulandele phela umthetho ukuthi uhamba kanjani. Yazi uze wamchaza ngokuthi akamazi ukuthi kahle ufundephi, ukwenza kanjena, ungathi nje uyilawyer yasehlathini, wambeka amabala. Yazi ngezwe kubhlungu kumina, kodwa ke phela bengeke ngize ngisho lutho, kodwa inkulumo enjalo ngizwile ngezwe ukuthi yazi ngesinye isikhathi noma kuthiwa ufundile awufundile ungathi sekuyayifanela nje. Umuntu uzofika akhulume lokho ukuthi akakhulume ngawe, achaze the way afila ngakhona, ufuna ukuchaza ngakhona. So uyasho ukuthi ubengeke vele amqashele ukuthi ayogada izinkukhu zakubo ngendlela angakhona. Okushuthi weak lawyer, uyilawyer engathi shuku, akho mehluka wenzayo. So asazi ke mhlambe phela bona ngoba ba-under into zomthetho bayazi ukuthi kwenzakalani, ukuthi uyi-weak lawyer makwenze njani, asazi. Mina into engayinothisa ngayo u-advocate Tefo uyashesha ukuhluthuka, kanti phela moda lapha kumele ubekezele noma sekunzima. Kodwa ke futhi abaziyo bamchazile ngendlela angakhona ukuthi qualify ukuthi abe yilawyer. So asazi sibhekile ukuthi ke uyiphi lezongena ke manje ezoza nengqondo ke manje yokuba yilawyer ayangampela, ezokhipha amaqiniso lawa afunwa umzansi ukuthi azi ukuthi kwenzakalani. So shuthi iziqu zakhe uTefo bezingamvumeli ukuthi abe ngomunye okulicala ngendlela abeke ngayo uMalema. Singazi ke nayo bese ikhulumela nje ngeside lakhe ke nje naye, ngoba phela ngeke uzwaqeda ama-politicians. Ungathi into ayikhulumile umuntu i-right, kanti yena usaqhuba ngokuba i-politician. So asazi ke uyibeke kanjalo ukuthi hayi akekho qualified ukuba abe kuleya ndawo, ngoba akakhoni nokukhuluma nanejaji, akalihloniphi ijaji. Mawuhlula ukuhlonipha ijaji,
uthi akwenziwe njani ngoba kusho ukuthi akasidansela isigingci sakhe ufuna kudansela esakhe ufuna kulalelwe yena. So asazi ukuthi uTefo uzoshintsha kanjani or kusamele aphindeleke esikoleni ayofundela iziqu zokuba ilawyer ngoba uze wakhipha nokuthi akakholwa nokuthi lo muntu ke waba iphoyisa ngendlela abehave ngakhona. Asazi ke okusho ukuthi uzoshintshwa or kuzokwenzeka kanjani. So iloko ke nje ngikuzwile bahlali ukuthi nginazise kona ukuthi ya ezinye izinto ziyashuba la ngaphandle kuyakhulunywa leminyango. Kumele nje uncenga inhliziyo yakho uyibeke phansi uunderstand ukuthi nombandlo uyabe ngendlela yakhe. Ngiyacela ke bahlali ningilandele niphinde futhi nisubscribe kuyon channel yethu. Ngizoleke nje ngilandele indaba nginitshetse ngizwe ukuthikana. Ngiyabonga.